Kulonyaka bafowethu nodadewethu ngicela ukuthi izinto zethu sizenze zihambisane. Uma umuntu okholwayo, umuntu othandazayo, yithi mawuthandaza ubuye uphahle futhi ukhulume nabantu abadala bakini, sithethe emsamo, sishisa impepho, sikhulume namathongo ethu, siwabikele usize, silibikele umkhulu womkhulu. Ngoba uma kuwukuthi sizokhuluma noNkulunkulu kuphela, kube noNkulunkulu edalile yena ukuthi izinto kufanele sizibikele amathongo ethu, ngoba wona amathongo ethu aseduze naye, azokwazi ukuthi izinto zethu azibike kuyena. Khumbule ukuthi ngezikhathi zasendulo omkhulu bethu babengahamba amasonto, kodwa babemdumisa umkhulu womkhulu. uNkulunkulu ngezikhathi zasendulo indlela wayekhonzwa ngayo, wayekhonzwa ngokuthi abantu banakekele imvelo, balima amasimu, batshale, bese bagcine namasiko. Njengoba thina sesikhetha amasonto, uzohamba uye esontweni, mawufika esontweni kunemithetho yakhona esontweni. Okokuqala ufika ubhabhadiswe esontweni. Okwasesontweni lokho akukona kwakini. Ukwenzela izithunywa lezi zasesontweni ezihambisana nenkolo kuyona. Yizona ezithi ibhabhadisa. Ngenkathi usubhabhadisile esontweni, bese ithongo lakho nalo liyakucela ukuthi akuhambe phela uye emanzini. Awusafuni wena ukuya emanzini, uthi wena ubhabhadisiwe esontweni, ungenile emanzini esontweni, into yakho manje ayisahambisani. Okwasesontweni sekuhamba phambili manje, into zakho azisahambisani. Wena usucheme nesonto, okwakini usuyakhohlwa ikona. Uma amathongo akini nezithunywa zakini zithi zifuna nazo uye emanzini, uyozingenela emanzini ngokwethongo, hayi ngokwenkolo. Wena uqhakambisa okwenkolo, uthi ukwenzile okwenkolo. Uyakhohlwa ukuthi lokhu kwenkolo ubukwenzela izithunywa lezi ezikwembethe ezihamba ngokwenkolo. Kulonyaka ke bafowethu ngiyimpunga yesintu, ukuze konke lokho engikufisela kona izilokothe ezinhle ziphumelele. Ngithi ke akube yithongo ngapha, kube yinkolo yakho ke ngapha. Akube yithongo ngapha, kube unkulunkulu ngapha. Ingabi bikho into ezosalela emuva. Uma umuntu ukholwa okanye ukhonza emasontweni athile la ukhonza kona, yithi ukwenza kwasesontweni ungakhohlwa okwasekhaya. Awukwazi ukuthi uzokwenza kwasesontweni bese ubona ukuthi okwakini nako ngokwenza kwasesontweni kuzobe sekwenzekile. Izinto zethu bafowethu nodadewethu zoniwa yithina. Akufanele ukuthi ithongo ligcine seliyisitha kuwena. Lezi lokothe ezinhle ngikufisela zona zigcine zingasenzeki ngesizathu sokuthi wena usucheme nesonto, wakhohlwa yithongo lakho. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi kulonyaka njengoba sowuqala, awuqale ekhaya kuqala. Ucela ubaba wakho, ucela umalume wakho, ucele lowo oyinhloko kuwena, akukhulekele kubantu abadala, akucelele kubantu abadala, bese nawe akunika ithuba lokuthi uzicelele okungaphakathi enhlizweni yakho. Bese uyahamba kuyesontweni nakhona, ufika uyaguqa, uyathandaza, ucela lento okade uyicela ekhaya. Wenze lokho ukuthi umkhulu womkhulu njenganomuntu onamandla, uma kwenzeke kunika lento oyifisayo, lingafiki ithongo liyiphebeze ngesizathu sokuthi wena usulihlubukile ithongo. Abantu abaningi bawahlubukile amathongo, abantu abaningi bayihlubukile imisamo yabo. Kubalekile ke bafowethu kulonyaka ukuthi izinto masiziqala yonke into yethu ayihambisana. Ithongo noNkulunkulu akuhambisana, ngoba uNkulunkulu uyena odala ithongo. uNkulunkulu engeke lidala ithongo uma lingeke libe nomsebenzi phezulu kwempilo yakho. Njengoba lidala ithongo, ingoba wayazi ukuthi linomsebenzi phezulu kwempilo yakho, kukhona iqhaza elizolibamba phezulu kwempilo yakho. Manje wena uma uzochema nesonto, uphikisa yena umkhulu womkhulu ukuthi lento ayidala kwangafanele ayidala, bese izinto zakho ziba nzima. Babukeli bempunga yesintu TV, Ngiyanithanda. Ngiyanithanda kakhulu babukeli bempunga yesintu. Ngiyafisa sengathi umkhulu womkhulu namathongo onke asemakini aphethe ukukhanya, amathongo awayithanda inqubekela phambili, kube yiwona aphakamayo kuwena mbukeli wempunga yesintu. Kuthi lawo mathongo lawo awayekade nomona namadlozi angahlambulukile aqhele eduze kwakho kulonyaka. Kulonyaka ngiyimpunga yesintu ngifisa sengathi ngingasondela amathongo awayengenawo umona, kusondela amathongo awayethanda inqubekela phambili, kusondela amathongo awayethanda impumelelo, kusondela amathongo azokwembatha ngenhlanhla bese izinto zakho ziyakhanya.
yonke into oyifisayo bese iyenzeka. Abafuna ukuganwa ngithi abaganwe kulonyaka, abafisa ukugana ngithi abaganwe kulonyaka, abangayitholi imisebenzi ngithi niyayithola kulonyaka imisebenzi, abanamabhizinisi ngithi ayakhula kulonyaka, abanezifiso zonke abazifisayo kulonyaka ngiyimpunga yesintu ngithi konke lokho kuzokwenzeka. Isibusiso nisinikwa yimina ngiyimpunga yesintu. Ngithi inkosi nje bafowethu inibusise, namathongo anibusise, izinto zenu zikhanye. Ngiyimpunga yesintu, ngiyanithanda kakhulu. Ngiyacela ukuthi ke nisubscribe, nitshele nabangani benu phela abasubscribe la kuMpunga Yesintu TV kuthi kushaya uJune sesiku 100,000. Ngiyacela ukuthi niwuthathe umfanekiso oqoshweni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Kulonyaka bafowethu kuzoba nzima kakhulu la kuMpunga Yesintu, kuzoba nzima kakhulu. Sizodla nje ngokujula abafowethu ngokuniphakela ulwazi olunzulu, ulwazi oluwusizo, ulwazi oloba umphako wesizukulwane. Ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese siyithatha imfanekiso eqoshiwe siyidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.